Mm-hmm. Shayela uNkulunkulu izandla, shayela izandla. Wasebenza. God is working tonight. God is working tonight. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Isandla sakho. Lay your hand La kubuhlungu. Where it is painful. Beka isandla sakho. Lay your hand where it is painful. Iyaphilisa iNkosi. The Lord does heal tonight. Is His night. Nawe You also, uthi mawulele when you are sleeping ukhala isikhova. And you're hearing an owl, Phakamisa isandla sakho. Hold up your hand. Sizothandaza thina. We will pray. Sizothandaza linamandla. We will pray because His name has power. Linamandla. His name has power. Igama likaJesu. The name of Jesus has power. Linamandla. The name of Jesus has Liyasebenza. Power and it works. Ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Baphilise bonke. Moya wesikhova. Uyakhuzwa Sathane emkhathini. Thatha imithwalo uhambe, Sathane, ngegama likaJesu. Khuphuka i-team, sesizodumisa. We will now worship. UNkulunkulu uyangitshela usesebenzile. The Lord has told me that He's worked. Amen. I have this thing Ngizwa ngayo that I hear with makukhona umoya when there are spirits yomkhathi of the realm ekufanele iphume that must leave. Bese siyaqhubeka. And then we continue. Kusasa siyaqhubeka. Tomorrow we continue. UNkulunkulu yobe mningi. The Lord will be plenty. Kusasa uyobe sebenza futhi. And tomorrow He will be working Ngenye futhi indlela yakhe. in another different way. Namuhla Tonight, bekufanele it had to be abantwana that children bakaNkulunkulu of God baphulukiswe be delivered emimoyeni from spirits ukuze bakwazi so that they can, usuku lakusasa for tomorrow, nabo that they too bashumayele can also speak ngezilimi ezintsha. in new tongues. Imimoya The spirits iphumile. that left, Imimoya the spirits iphumile. that left, Imimoya. the spirits of the spirit. Sicela ubaba wekhaya Can we ask the pastor athandaze to pray bese siyadumisa. and then we worship? Yakosaya ribesikabosia siyokosaya. My Jesus. Ithabalathibobothibota. Baba uNamandla wonke nonguYesu Nkosi Jesu. Siyabonga umusa wakho namandla akho. Sibonga iqiniso elivela kuwe nokuthembeka kwakho. Sibonga ukuthi uNkulunkulu ovula kuvaliwe. Nasehlane libi wena wenza indlela ibe khona. Baba wethu omile njalo, siyakholwa impela ukuthi okungenzeki ebantwini kuwena kuyenzeka. Siyakholwa ukuthi uNkulunkulu wethu ongcwele bakhululiwe abakho nababizwa ngegama lakho. Baba wethu onamandla wonke, bagcineke esandleni sakho esinamandla. Ubalondoloze phansi kwefu lamandla akho. Egameni likaKristu Jesu omile nobusayo. Siyabonga ukuthi umbuso wakho nakaloku ufohlile wabonakaliswa kule ndawo. Qhubeka njalo kuKristu Jesu inkosi yethu ozobuya masinyane. Amen. Siyadumisa sonke. Sishayela uNkulunkulu wethu izandla. Siyabonga Yesu. Sesebenzile. Ihashi nenkweli yalo ukuphonse olwandle. Ebeneza, Ebeneza. Ihashi Ihashi nenkweli yalo ukuphonse. Salidida.